time sasifikile sahambisa memorandum kuhulumeni. Ama-department esahambisa kuwona SAPS funa bangikhotha bendaba. SAPS esahambisa kuwona Home Affairs babekhona, umasipala weTheku wakhona as well as the Premier's office. Sabanika u-30 days usicela baresponde kuze kushaye isikhathi sokushicilela sikasithola impendulo. Ubona bonke akekho owasiphendula. So siyaphinda siyacela ukuyihambisa. Ngiyazi ukuthi phakathi kwethu khona abarepresenta umasipala weTheku. Ngicela nje beze ngaphambili. Cabanga ukuthi wena wodwa umasipala saphinda futhi samema amaphoyisa asitholanga impendulo. Saphendula sacela uHome Affairs ngiyacabanga ukuthi bona abanenkinga kakhulu Nkosi yami. Ngoba ngiyacabanga ukuthi isizathu sokuthi siwumeme uHome Affairs is because ngiyacabanga ukuthi kukhona phakathi kwena abaziyo abantu inqoba yabantu abanama-ID kodwa asetshenziswa abanye abantu. Abanye banamaphepha akubona wala. Abanye bayakhokha lapha intshontsho laphaya ka-Home Affairs ukuze bakwazi ukuthi izinto zabo zenziwe. Sekuthiwa khona abantu asebesatshwa khona phakathi ka-Home Affairs ngoba ibona abaphethe leyo corruption. So siyacela ukuthi uHome Affairs bandla usukumele lento ngoba kubalulekile kakhulu. Namaphoyisa Nkosi yami ningangishayi ngiyazi ukuthi niyasebenza kanzima kodwa bakhona ozakwena bathatha imali. Ngiyacela bandla kumaphoyisa siyanhlonipha kakhulu sabantu base South Africa. Sicela ningasehlisa isithunzi kubantu bangaphandle. Siyacela nje ukuthi lo 100 rand awucabange nje ingane zakho nekusasa lawo. Ukuthi mase uthatha u100 udayisa ngezwe lakho instead of ubopha umuntu oyisigebengu usuke usuthini kahle. Kodwa ke abanye ngamaphoyisa abuya afike nakumina azongikhalela ukuthi wona yikho into azoyenza ngoba bafike babophe kuqhamuka isikhulu thizeni sasemaphoyiseni sithi mdedele lo muntu. So siyacela nakuyikhulu zethu bandla. Anike niphathisa abantu akwabantu abasebe abantu base South Africa. Niphathisa kwabantu abacabangela ikusasa. Ngoba kwalezi ingane zenu nazo uzobehlala la eSouth Africa nathi. Angeke ube neshow ukuthi yona ngeke iziwadle ama-drugs lawo avumelayo. Bese siyaphinde siyacela bandla inkantolo zethu nazo. Ngithuwe kabi mangibuka i-report le eshiwo ukunqwango la ukuthi inkantolo zethu khona inqwaba yabantu bokufika. Unyaka kanjani umuntu okufika inkantolo yakho edecide imithetho yezwe lakho? Ukwenza kanjani lokho? Ubani wenza leyo nto? Kuthiwa usuke umuntu le eZimbabwe uzophatha isikhundla kwi-Department of Labour or emajajini or abe isikhulu or aphathe i-constitution. Izoshintsha kanjani i-constitution yethu mayiphethwe yibona futhi nabantu esikhala ngabo? Shothi sisebenzele emuva phela lapho, sisebenzele emuva ngempela. Siphinde sikhale futhi bakithi sikhale ngomasipala nawo ukhona. Umasipala unalento ekuthiwa ama-bylaws. Ama-bylaws abo awavumi ukuthi kufanele ngabe khona izinto ezenzakalayo njengobantu bafike bezo-hijack ama-building kuthiwa bahleli nje. Yabo? Kunemithetho eminingi umasipala efanele ngabe uya-uphold. Lapho iphoyinti akufanele ngabe kunje sinomasipala thina. Indlela egcwele ngayo eThekwini akumnandi. Uyabona nje ukuthi kahle kahle nithatha abantu abanganendaba nezwe lethu nizothi abazohlala nilindeleni. Ngoba vele bazosiyuza bese bayagoduka. Thina-ke sisale senze njani? Nilokhu nithi yabo ayikho into ebuhlungu njengalento yokulokhu sikhunjuza ukuthi i-South Africa is for all who live in it. I-South Africa is for all who live in it. Kodwa phela aqala ama-South Africans kuqala. Bese kuza abantu abala ngomthetho ngoba siyabazi usobani. Ningahambe nisilethela wonke umuntu nje osetshawa umhlaba usaze la. Akukho fair lokho. Okubuhlungu kunakho konke namanje ngiyayiphinda le challenge ngizocela futhi ukuthi ningirekhodele yena futhi engathi ngayiposta ku social media. Ngithi mina khiphana amafoni ningishoot.
ukuthi mina kuyikhulu zonke zakuhulumeni yilabo abahlala emaphalamende abanama blue lights abanezingane lezi ezilandwayo provide ama security engafani nezingane lezi zethu. Anike nithatha usuku olodwa niphume emotweni zenu. Niphume ngekho ama security ningagadiwe. Bese niyawalka nina ePhoyinta. Niwalke nina edrobheni. Niwalke nina nje uhambele wedwa. Ungene la othi wena abantu abase South Africa baphile khona zonke izinto. Sibone ukuthi uzosurvive. Sicela lokho nje kuphela. Ngoba akusizi ukuhola umuntu ongayazi reality yabantu basebaphansi. Ngoba lo muntu asoza understand lento okhala ngayo. Ngoba uzoyiphumela ingenela kwimoto yakhe kuma blue lights nani aqhubeke nempilo. Yabo. So nani ke sengiyabless ngibuya kunina ke manje. Nenziwa yini niqashise labantu endlini zenu? Nithengelani kubona? Indaba nithenge. Nithengelani kubona? Cha nithengelani kubona? Bazohamba kanjani nina futhi beni support? Umnotho wenu uzobuya kanjani kunina? Maniphinde nidayise ngokuthi nizobashada futhi nina futhi. Okunye ke futhi okuphekwa lokho yindaba liba amagwala kanje. Nisabani? Nisabukosha amaphalisa ngiyavela ukophe nje. Ngeke ngezibume nje lokho ukuthi siboshela ukuthi wenza into efanele ehambisana nomthetho. La eSouth Africa umuntu onganawo amaphepha akavumelekile. Musani ukuthenga kubona. Musani ubasupport lemisebenzi nikhala ngayo kugcwele bona futhi. Ngoba nina futhi ekuthenge kubona benze restaurant niyahlala nje. Umuntu from now on in restaurant mengekho umuntu wase South Africa udemand ukuseva umuntu wase South Africa. From now on esalon inwele zakho zizoba zinhle nje mazenzele uzinhle. Ayidingi ukuthi zizowufaka Abuja. Siyacela baba onkonko anisumele bakithi. Umthando onkonko hambise kubo. Ayikho ingane banali kubo. Manje musanokuniswa ngezwe lethu ngenxa yengane zenu. Nazenza nazi ukuthi obaba bazo bale hambanike nabo. Asike nathi sihlole nathi siya contribute kakhulu. Okay, siya contribute. Kodwa sizoqala nje ukuhand over na memorandum sicele. Parliament. Hayi ukuthi azizwelani nokuhlupheka kwabo bakwethu. Asithandi nathi ngoba behlupheka. Kodwa nathi siyahlupheka, sihlupheka sonke manje. Cha nathi sisenkingeni ngempela. Siyacela bandla ukuthi babheke enye indawo mhlawumbe abangakwazi ukuthi kunalokho abalwele nabo izwe labo siyacela. Umuntu nomuntu akalwela izwe lakhe. Okay. Bese siyacela ukuthi kuswela kwiboard sibuye siya ka Home Affairs siyanicela abantu ba Home Affairs anike nisicabangele nathi le imali enithathayo nithi nithathela ukuthi niphile nina akukhona ukucabangela abanye abantu lokho ngoba thile bona esidile nalabantu baningi babonile laba gcweleni sisendeleni ezayo futhi okubuhlungu bayadelela sesikhathele bakuthi ukudelela abantu masipala weTheku ngoba nikhona siyacela sicela impendulo yalento esibhalela sicela ukwazi ukuthi lama building lawo asePhoyinta agcwele labantu nizowenza njani ngawo sicela ukwazi ukuthi lezi izitolo lezi esibonayo la njengoba sidlula nje siyayibona vele ukuthi ayisona isimeni esirayo siyabona ukuthi kuningi okwenzakalayo sengikhohle ne-department yaka-Labour okuyibona efana ngaba-regulator yonke lento yongena yomsebenzi siyacela abantu ukuthi nisukumele njengama-South Africans ngicela nizizwele ukuthi abantu bahlele emakhaya ama-drugs unike nibone la ko-Albert Park ukuthi njani i-youth yethu iphelele kusasa abazenzi nabo abanye babo ngiyengibona ukuthi bayophuza babheme benze
abano sebephelelwe ID ukuthi benze njani. Siyacela nisibuyisele ithemba njengabaholi. Nisibuyisele ikusasa lezwe lethu. Nibuyise uthando enalo for izwe lethu. Umasipala wethu yonke into siyacela. Yebo, sicela ukuyihambisa again i-memorandum. Sicela ukuthi this time let's phendula. Sanibona. No, siyabona umbhidlanga omkhulu. Siyabona umbhidlanga omkhulu. Kodwa mhlawumbe umuntu aqala axolise upholi nje ngaphansi komkhandlu ukuthi mhlawumbe khona esasiza kanje kwenzeka kanje but-ke mhlawumbe umuntu ayithuli igama uNjabulo kaZungu ngokusebenza ngelayini kameya esitshona. Kodwa into eyenzekayo uhlelo olukhona-ke kuhulumeni ngoba nikhumbula ukuthi mhlawumbe ngenxa yokuxakeka nezinto ezinye ezisuke zikhona sekwaba khona uhlelo kube khona abalekelelayo uma kuney'nkinga ey'fana nalezi. Izana inalihlala khona noma nisengaseThekwini siyasondela kakhulu sishiye sisondele ukwenzela ukuthi ningahlali isikhathi eside nimile. Kodwa ngokwe-memorandum sizwile ikhalazo silothile sasitho i-memorandum edlule yayifikile. Yebo yasubmithwa e-ofisini likaNdunankulu. E-ofisini kaPrembe. Namhlanje-ke kathi before nje sike saxoxa ne-ofisi likaNdunankulu ngebhadi bathe ukubambeka bathi angibaxolisele. Uhlelo umhlangano nama-department ama-department amaningi athintekayo. National Home Affairs uyathinteka, uLabour ngokusho kuzoba ubani kuzoba ku-SAPS. Ngokohlelo-ke ngebasithatha i-memorandum soyithinta laba abanilidayo sobathinta laba abanilidayo siphinde sithinta ama-department ukuthi amsize. Kuba buhlungwana-ke Badala
ukuthi usuka la isithini isinqumo esothathwa i-department esothathwa u-government ngoba iminyango yethu ivulekile bona bahlala endaweni eziney'ndawo enkulu ama-wards abo thina emphakathini phansi sixakekile sitika thina-ke enough is enough so siyacela la mfowethu ukuthi ukhomente kubantu atshela abantu ukuthi usuka la wasuka ukuthi kuzoba nomhlangano ozokhuluma nge-program of action yona lethi ifunayo ngoba siyakonkoza owokuqala sikonkozile owokuqala no-marching march siyakonkoza owesibili owesithathu lokhu kuyasifetha sisonkana uzodlulisela i-program director ngakhe enough is enough cela silalele iprogramu Amanda wethu enough is enough abahambe njengamanje uzocacisa ukuthi njengoba ethatha le program esinike yona i-way forward cela simlalele kancane bahlali. Kuyiqiniso kona bafowethu ukuthi asiphathekile kahle kodwa kuyafisakala ukuthi sizwane futhi sikwazi ukuthi sihambe sazi ukuthi siza kanjani phambili njengomkhandlu sithathile i-memorandum sokwenza isiqiniseko ukuthi sihamba siphinde futhi sesiqiniseko ukuthi umhlangano siyawuhlela umhlangano ozothinta i-leadership upholi bemashi nama-department lawo adingalayo solekelela nakuloko kodwa lethiwa isizathu andibona bengichaza ngoba lama-department esikhuluma ngawo ama-department ahlukahlukene ama-cluster ahlukahlukene akufunakali mina ngenze into ozosuka la ujabule kodwa fange ngikhuluma iqiniso kuwena lethiwa ama-department ahlukahlukene fanele siwathole lawo alekelele ukuthi sikwazi ukuthi sobheka isimo lesenikhala ngaso enibhale ngaso. Ngicela ukubonga kakhulu ukuthi ithuba Siyabonga kakhulu mfethu hope impendulo izeshosha ibuye mhlawumbe impendulo iyobe esikhathini esingakanani. Amacluster nge-health department akhona athi evaluathi ngeke kumele ukuthi nje mase ngithi ngisho isikhathi manje ngabe mina ngifuna iphutha into ezonami ngijabule la ungenzeki into engishobayo mina fange ngisho iqiniso kumina okuzokwenzeka okunye ngeke ngikhulume iphutha ngiyabona Amandla awethu sesiva